abantu badinga ukuthi bakhunjuzwe ukuthi bahlale ithembeni noma ngaba kungaba mnyama ube njani. What I've learned, hope, ithemba and faith, noma bethi ukholelwa entweni ongayiboni, just has a way of healing a person. Uthi noma uzizwa izinto abantu bezisho, mhlawumbe useyinhlungwini, mhlawumbe ubhekane nobunzima noma ubhekane nobumnyama, mhlawumbe usekhaleni, bakusho konke abangakusho abantu, kungakafiki ngaphakathi kuwena, kungekho ngaphakathi kuwena ukuthi nginethemba lokuthi kuzodlula, nginethemba lokuthi ngisathandwa, nginethemba ukuthi nginoNkulunkulu wami, nginethemba ukuthi whatever ozobe ukholelwa kuyo eyingelosini, nginethemba ukuthi abakithi bahamba nami bakhona. Nakulo mzuzu, nakulo bumnyama, nakule disappointment, nakulo kujeziswa, nakulo kunqanyulezwa, nakule inhlungu, nakule inhlupheko, nakule inyembezi. Never, ever, ever, ever allow yourself to get to a place where ulahlekela, kushabalala ithemba. Ithemba lakho kumdali wezinto zonke kusimakade, ithemba lakho kulabo hamba nabo. Ngiyafisa kakhulu ukuthi ngathi singene kulonyaka omusha. We don't know what awaits on the other side, but we must have that faith ukuthi noma ngaba kuyini, ngoNkulunkulu siyanqoba, ngama-guides wethu siyanqoba, ngabaphansi siyanqoba, ngamathonga, ngey'ngelosi siyanqoba, ngey'thunywa. We are forever supported. Noma kungaba nzima kanjani, wena ubona ngathi awuphethe lutho, awunalutho, sihlala sina something. We are always supported. Ukuthi ngesinye isikhathi asibone ngeso lenyama, and umoya usebenza ngendlela emangalisayo. Sometimes it takes a moment of introspection, or just looking back, uthi retrospect. Oh, come to think of it, that person came at that time. Those people were there for me at that particular time. That thing, that breakthrough happened just ngaleso sikhathi bengidinga imvuselelo, bengidinga ukukhunjuzwa ukuthi ama-failures are not there to break us or to destroy us, that inhlungu, disappointments, embarrassing situations, embarrassing moments, wrong decisions, bad decisions are not there to destroy us. There is always an opportunity to grow and to learn. Noma ngabe kubuhlungu kanjani, we sihlale sikwazi ukuthi sizikhuthaze, ukwazi ukuzikhuthaza wena, ukwazi ukuzidonsa, ukuzikhipha wena kulezo inyembezi, ukwazi ukuyisula wena your own tears and say, noma kunjani ngiyaphambili, noma kunjani ngiyaphakama, noma kunjani ngiyovuka, noma kunjani ngiyoqhubeka. Ngoba usaphila, usavuka, kusho ukuthi uNkulunkulu usathi kusenomsebenzi, kusho ukuthi umoya, kusho ukuthi the universe usadingeka la, kusekhona lokho weza ukufumbethe ongakakusebenzisi. And it's not over. Ngiyazikhuthaza kodwa ngikhuthaza kakhulu anyone who will be listening to this, ukuthi God is still God, He still reigns, irregardless of isimo ozithola ukuso. uNkulunkulu unawo khona lapho, noma ngabe ubhekane nomlilo ungakanani, rest assured ungena nawe phakathi kwalowo mlilo. He might not put out the fires sometimes, but trust me, ungena nawe ngaphakathi kwalowo mlilo to make sure that fire does not destroy you.